Right. Namhlanje I decided that let me just change nje content kancane. Engizenzela nje umsebenzi ongathena engadini. And it inspired me ukuthi ngikhulume ngendaba yezinto eziphazamisa umoya. Izinto eziphazamisa umoya noma ukushintsha komoya empilweni yomuntu onesiphiwo noma onobizo. Before ukuthi ngisho njalo noma ngikhulume ngale, uyazi mhlawumbe sengiyahlanya. Uyazi ukuthi kunento eyenzakalayo. Le nto ngiqala ukuyiqaphela ngesonto elidlule. Uyazi ukuthi yonke into nento engithi ngiyayenza ngazi ukuthi sengiyiphinda kwesibili noma engazi ukuthi sengike ngayenza kube ngathi ngiyayiphinda. Akani noma ngayenza nisense noma thothi ngenza into then kube ngathi ngike ngayibona ephupheni ngiyenza angazi ngayichaza ngithini le nto lena. Angazi ngempela ngayichaza ngithini kodwa nje ngeke konke off bebe khona abantu abanalowo muzwa loyo. You can share kuma-comment uxoxe nje ukuthi ngabe nawe uyakwenza yini le nto umuntu angahlanyi madoda. Ake sikhulume indaba yeziphazamiso zomoya. Now umuntu wemimoya noma umuntu wethongo noma umuntu wesithunzi, ake ngithi umuntu mangithi nje umuntu wemimoya ngibopha phandelinye. Usebenza ngokuthi adonse ngendlela. Imisebenzi yemimoya eminyama, imimoya eminyama enikezwe ama-contract ukuthi ayiyovala abantu bemimoya ukuthi bangadonsi ngoba bona la bantu bemimoya laba ibona abazovusa iy'ngane zasemhlabeni. Manje-ke umuntu onemimoya, imimoya eminyama isebenza 3 times more ukucindezela umuntu onemimoya than a regular person because uthanda ukuba lukhuni wena kunomuntu nje normal. Manje kunama-tricks abawenzayo ukuthatha i-attention yakho. Izinto ey'ncane ngozuzinake. 1, ukufisa izinto zasemhlabeni. Uhala into zasemhlabeni, izinto eziphatheka ngezandla. Kungaba ubukhazikhazi, kungaba ukuba isicebi. Angisho ukuthi ku-wrong ukuba isicebi kodwa kwenziwa sure ukuthi they inflict lawo ma-ideas ukuze ungene ku-obsession yazo lezi zinto ugaxele umntwana wamoya. You have no business ukuthi ufise into zasemhlabeni. Wena into oyithandazelayo noyicela ukukhanya, ukuhlakanipha, nokweluswa, ukuvikelwa. Ukuhlakanipha kukodwa uma ukukhulekela. Izinto ozoba nazo ziyoqhamuka kulokuhlakanipha okuphiwe. Asekho isidingo sokungathi ubize imali ngembaba ukuthi cela ngiphe imali. Uma uthe nje ngicela ngiphe ukuhlakanipha, ukuhlakanipha uzophiwa abantu abadala uzokwazi ukuthi to see you through kwizinto ozifisayo. Ungakhohlwa konke okufisayo akwenzeki ngomlingo, kunama-requirement. Right? Idlozi liyasiza, hhayi ukuthi lizokumema. Idlozi will not spoon feed you and niyeke ukuglamorize idlozi engazuthi it's this engathi into enhle. Idlozi alizelanga ukuthi lizoba lihle, idlozi lizele ukuthi lizokwelusa wena, lizokugayida
ngoba libona ngokungale. Ebese kuba khona inika eyenzakalayo ngoba nawe kunezinto okubuye ngelinye ilanga uzenzele abantu abadala bakufumbethe njengoba nabo bekwazi ukuthi bakwenzele izinto, right? Izinto ey'phazamisa umoya zasemhlabeni, into yokuqala nje common, ama-social network. Izinto ey'shintsha umoya ziwuphazamisa ama-social network. Ama-social network ane-energy embi. Ane-energy embi. I-inthanethi njengoba ngisho njalo ine-energy and yazi ukuthi i-inthanethi yona seyidlala i-role enkulu ukuba isiphazamiso ey'mpilweni zabantu bamoya. Yabo? Igadeni i-inthanethi, igadeni ama-social network. Anomoya omdaka and ayawuphazamisa umoya womuntu onemimoya, umuntu wesithunzi, umuntu wedlozi namathongo. Gadani iy'ndaba, yabo le nto yokubuka iy'ndaba. Iy'ndaba capitalize on bad things. That's what they do. They capitalize ekukhipheni izinto ey'shaqisayo, izinto ezizokwenza ukuthi uhleli usesimeni sokuthuka, right? Usihleli usesimeni sokuba worried. Uhleli usesimeni sokudideka, usabe. Ikona umuntu onemimoya mangabe efika abantu abadala sebefuna ukuthi bamqalise umsebenzi wabo, uyaqhela kwizinto. I-TV uvesane usuke uyenqene and once wayiyeka i-TV akusekho ukuphindela emuva. Once wawuyeka ama-social network futhi nakhona ngeke usaphindela emuva. Kodwa uma ukuthi akuwayeki noma ukwazi ukucontrol-a i-addiction yakho yama-social network ngoba si-addicted lezi zinto, uzoba nenkinga. Iyawuphazamisa umoya, iyawushintsha umoya okade udonsa kahle. Uma ngokushintsha komoya nezinto ey'shintsha umoya komuntu wesithunga, idlozi, ithongo. Khona le nto le ekuthiwa yithunzi, amathunzi ethu, our shadow. Ithunzi lakho sekuyi-opposite yale nto yiyona enyameni. Ake ngithi mhlawumbe umuntu onamahloni, ithunzi lizoba umuntu ongenawo amahloni. Yabo? Ngingasho ukuthi liwumuntu nalo ithunzi lakho ngoba liya lo uyakhona, wele lakho lelo. Now, yabona ithunzi uma ungali-understand umsebenzi walo ukuthi linjani, ngizokutshela mina. Uyabona lezi zinto lezi ozinqenayo ukuzenza, uyabona uthola ukuthi kunabantu abathile onqena ukukhuluma nabo noma nje ukuthi nje overall umuntu nje wena izinto oyibalekelayo nje confrontation uyayibalekela. Zonke lezi zinto lezi ezama-negative noma eziyi-negative ziyothi fuxe lapha ethunzini lakho. Ulifida ithunzi ngale zinto lezi ezi-negative, ligcina ithunzi selinamandla ngaphezu kwakho. Ebese uma sekwenzakalani bese ku-attract-a lezo zinto unomphelo. Angithi ithunzi kade ulifida. If kune-opportunity noma kunento eyenzakalayo edinga i-attention yakho, ungayibalekeli. Enye yezinto ey'phazamisa umoya le noma ey'shintsha umoya ukuthi izinto uyazibalekela noma uyazi-avoid-a ebese uyofida your counterpart, your opposite, ithunzi ligcina selinamandla ngaphezu kwakho ithunzi lakho. Uma selinamandla ithunzi lakho ngaphezu kwakho, zonke izinto ongazithandi nozinqenayo nozisabayo ivele ilethe zona zodwa ithunzi. Ingathi selinamandla phela kade ulifida.
makhona into eyenzakalayo, makhona opportunity noma ngabe yani noma ngabe intoni eyenzakalayo, musa ukubaleka. Face it. Ama-obstacles ungawabalekeli. Ama-obstacles noma iy'nkinga yizona ezenza ukuthi ukhule futhi ube namandla, uphinde futhi ukhaliphe. Ngeke uze ufe. Ngeke uze ufe, ungabi igwala. Bulawa yini? Akukazi kuze kube khona ukufa. Solokwathi inhlo ukufa aku-exist ukufa, akukazi kube khona. Ezinye zezinto eza-inflict-wa leyo ezifie, akukho ukufa. Kukhona ukuphuma enyameni bese uba semoyeni, okuyikuthi-ke okuyiyona true form yakho. Not inyama, inyama ibolekiwe. Hardware. Yabo? Izinto ey'ncane nje, ngithanda ukuthi sikhulume ngezinto ey'ncane ezenza ukuthi ube umuntu wamoya ohlabahlosile. Abafuna ukuhlola 061 925 4942. If you wanna call 066 512 4102. WhatsApp, there is a fee. Mufuna ukuhlola, which is a very reasonable fee. I do it every day. Ngiyabahlola abantu every day. Just to understand ukuthi umoya wakho umiphi. Siyabonga.